Inhliziyo yazi indlela part 18. Saphinda futhi sahlangana. Kufanele kodwa idolobha elincane kabi lethu. Wena uyangaphi? Kwaba sengathi uzoqedela umlungisi ethi ngalesi sikhathi. Kwangathi uyeza nokuthola ukuthi uyaqedela umlungisi ngenhliziyo. Kuthi xifi. Uxabe yini ke wena ekutheni ngiyaphi? Cha ngiyabuza nje Nokuthula. Ngalesikhathi ethi Nokuthula, uNokuthula asuke kancane kuyena. Umlungisi abone ukuthi uyamshiya. Anginasikhathi sakho. Ungazimela ke nje uma uthanda. Athi sankemele kanjalo umlungisi abone uNokuthula eqonda komoya nje uguluvu. Ubevele emeduze nabo. Hayibo, uNokuthula ngabe usedolobheni uzohlala nomuntu onjena. Ulova phela lona umbuka nje. Ulova ogqoka kabi, ulova okhuthuzayo, ulova ogwaza abantu. Hleze uyayibhema nensanga. Uthe sabuka ethi mhlawumbe uNokuthula uzobuyela kuyena baxoxe lutho ezwe sebevalisana kamnandi nalo lova. Inhliziyo yakhe lapho kwaba sengathi ifaka amafutha enabilayo. Ubuhlungu babungachazeki. uNokuthula makubuya athandana nalo lova ocabanga umlungisi. uNokuthula lapho azayeke yena athandane nomuntu ophansi kanjena kube sengathi kukhona okumhlaba ngezinalithi enhlizweni. Baqale nini? Ubaza ukuthi kukhona lelo soka lasemandeni. Nakho manje okunye uNokuthula aze ehle kangaka pho uma befuna ukuqoma iNgungundlovu akathathanga ngani yena. Lwabuya kumlungisa uthando lwesikhwele. Wezwe sengathi khona umzwangu yedwa omngenayo enhlizweni angewuchazi. Wahlala embhedeni wakhe ubusuku bonke ecabanga lolu daba. Wathi kanti wabesethe usemekile uNokuthula yasho inhliziyo yathi uyazibulala. Babuya kumlungisa ubuhlungu bothando. Wabona ukuthi ayikho into ebuhlungu njengothando. Wezwa sengathi kunesikhala enhlizweni yakhe esingavala ngoNokuthula kuphela. Yebo sasikhona leso sikhala. Wathi kanti bayathandana noDulu. Wabuzwa kodwa ubuhlungu enhlizweni yakhe. Wakuzwa ukulangazelela uNokuthula. Wathi lapho ecabanga ngokuthi uNokuthula ngeke amthole noma ethanda kangakanani. Waduduza ngokuthi nokho unaye omthandayo uDuli. Kwakuthi lapho kuyakucaca ukuthi uNokuthula kude naye. Kumduduza ukuthi kodwa naye unalo uthando ukhona amthandayo. Kwagcela lokho kucabanga kumlungisi. Bayabuya kushabalala ubuhlungu benhliziyo. NgoLwesine wakhuluma nesithandwa sakhe uDulu ocingweni. Emva kuba sebexoxa okuncane okungasho lutho bavumelana ngokuthi bazohlangana ngoLwesihlanu. uDulu wamdonsa ngendlebe umlungisi wathi eze amshayele ucingo ngoLwesihlanu engakaphumi emsebenzini ngaphambi kokuba bahlangane. Kujabulise nalokho kumlungisi. Akuzothi lapho eseshanga kusasa ucingo umlungisi sebexoxa ahlangabezane nembibizane. Futhi washesha washaya ishahebhe ukuze isithanda sakhe ukuthi sithini. uDulu wamtshela ukuthi ubona ukuthi kungakuhle behlukane. Ubona sengathi lokhu ukuthandana kwabo akuyindawo. Wamtshela lokho wase ethula elindela ukuthi amphendule. Waqala wathula umlungisi. Kwabonakala ukuthi usamangele. Wabe siyabuza ukuthi kwenze njani. Wathi uDulu akenzanga lutho. Wathi pho yini bahlukanelana. Wathi uDulu akasamfuni akezwa yini. Kwaphela kanjalo ke. Nempela lwamphelela kanjalo ke uthando umlungisi. Waphinda wamayedwa njengakuqala elisizi elahliwe enezinyembezi. Kulobo buhlungu wezwa sengathi kunamaphutha amaningi awenzile amhlukanise noDulu. Kepha kwathi lapho ezama ukucabangisisa ukuze athole ukuthi imaphi lawo maphutha akangathula lutho. Izinto ezinhle zodwa ayizenzile kuDulu. Wacabanga uthando lwakhe olukhulu amthande ngalo uDulu. Lonke lolu thando waliwe nalo. Wacabanga ukuzinikela okukhulu akhombise kuDulu. Emshayela izingcingo zonke insuku. Kepha konke lokho ukuzinikela waliwe nakho. Kanti ngempela bekufuneka enze njani?